ngenxa yokuthi ngingumuntu onomkhuhlane ngizocela umvangeli uZulu angihole kule nkonzo ka-228 Nkosi Mbusisi. Ikhumbule izifo wakena abazali saliva
Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi singazikhulula kanjani ihlobo zethu ezisosizini ekufeni kwazo. Singazikhulula kanjani isihlobo zethu ezisosizini ekufeni kwazo. Ngaphambi kokuthi ngigxile kulesi sihloko ngizoveza intshumayelo kaShembe ubaba mkhulu owayishumayela cishe ngoJulayi 1927 ePhakameni. Kule ntshumayelo sicaphune kuphela lapho ubaba mkhulu ekhuluma ngosizi lwabantu abasekufeni. Uthi-ke ubaba mkhulu, uma ngabe abantu bebazi bebezobuthana kanye nathi ePhakameni, sikhalele abasekufeni ngoba basosizini. Sasizonxusa ukuba bagezwe, bathethelelwe izono zabo, bangene emzini oyingcwele. Namuhla ilowo nalowo akanxusele uyise nonina kuNkulunkulu ukuba bakhunjulwe ekudingisweni, babuyiselwe elideni elingumoya wakhe ethembeni elisha. Akukho okunye eningabasiza ngakho nina zizukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba bahlanzwe, bathethelelwe, bangeniswe emzini oyingcwele. Amen. Lapha uShembe usifundisa ukuthi kulo lonke usizi sinalo, siphila noma sesifa noma sesafa, luqedwa uNkulunkulu. Ngakho-ke konke ukucela nokubonga kwethu kumele sibhekise kumdali wethu. Uma umuntu esehambile emhlabeni, thina siyasikhalele abasele emhlabeni, noma osedlule emhlabeni sikhaliswe ukumkhumbula. Nokho akekho kithi oyafikelwe umcabango ukuthi umufi uhambe kanjani, nokuthi umoya wakhe lapho ukhona uhleli kanjani. Ngomunye unyaka kwaba nomuzi
owawufelwa zingane ngesifo esixakile. Umntwana wayevele eklikize njengomuntu onesithuthwana agcine ngokushona. Lesi simo saba sibi kakhulu. Saya kulomuzi singamabandla ahlukene siyothandaza. Ngoba kwase kushona izingane cishe ezintathu. Sathi sahleli kulomuzi sichazelwa ngokufa kwalaba abantwana. Kwavele kwawa enye ingane nayo yaklikiza njengalezi zingane esizihambile emhlabeni. Kwasukuma amakholwa ayithandazela lengane ethi ngegama likaJesu aphume lokhu kufa. Kodwa yaqhubeka ingane yaklikiza. Kwacaca ukuthi nayo iyahamba emhlabeni. Kwase kusukuma umakoti ongumNazaretha. Wafika waguqa eduze kwalengane eyayisiguquza phansi iklikiza. Wathi uma eguqa lo makoti wabe sekhuluma eqondisa kulokhu kufa okubambele ingane. Esethi wena kufa obambele umntwana uyinhloboni yokufa futhi uvelaphi. Khona lapho kwaqhamuka izwi lesalukazi sikhuluma kulo mntwana. Lathi lelizwi, hayi bavelaphi laba bantu abakwazi ukungikhulumisa? Baphela abantwana umntanami. Sase siyaqala ukukhuluma lesalukazi. Sathi laba ngabantwana umntanami. Mina ngimgogo wami. Sikhuluma kulo mntwana. Konke lokhu kufa kudalwa yimi. Kwathi ngisentabeni kwavuka usibanibani wangixinga. Ngithi ngiyakhala wangifaka iduku emlonyeni. Ngaklikiza ngaze ngafa. Manje leli duku selokulahlala emlonyeni wami. Angikwazi ukukhuluma. Kodwa kwathi uma abantu bengifica sengifile bathi ngibulawe ngamakhaza ngoba lalila futhi sengumuntu omdala. Yikho-ke abantwana bomntanami befa beklikiza. Lokhu kuklikiza bakuthatha kimi. Ngicela ningisuse leli duku esemlonyeni. Amen. Nempela umndeni wakufakaza ukuthi lo okhulumayo kulo mntwana ugogo wabo. Futhi bamfica esefile entabeni. Bacabanga ukuthi ubulawe ngamakhaza ngoba esemdala. Kanti ubulawe umuntu. Kwafanele kuba lesalukazi sesuswe emlonyeni leli duku. Nempela amaNazaretha abizwa awenza lo msebenzi. Noma mina ngangekho lo msebenzi. Lapha sifakaza ngokuthi ngezizathu ezahlukene abantu asebafa bayaba sosizini. Kanjalo lolu sizi lugcine ngokwehlela thina esaphila. Ngake ngachaza futhi ukuthi sishe ngo-2007 sihlala efletini eThekwini. Sathi sizwa kwase kunuka amangcolo lapho sihleli khona.
kodwa asaze sazi ukuthi lamangcolo aphumaphi. Khona lapho sasesizwa ukukhala i-toilet, kwaba sengathi kukhona ose-toilet, kodwa sazi ukuthi sisodwa. Saqala manje sashawa uvalo, sabona ukuthi asisodwa, kukhona umoya omubi ehleli nawo. Sithe sibona kwabe sekufika ingilosi, isithi kimi, lo akusiyo umoya omubi, kodwa ngumuntu wakini owafa kudala, ngumkhulu wakho. Umkhulu wakho wasikhunga esengumfana, kodwa asaze satholakala isidumbu sakhe, waze wabolela ehlathini. Umndeni wacabanga ukuthi wabhumuka waya eGoli. Leli phunga enilizwayo ngamangcolo lomkhulu owazingcolisa ngawo ePaquza ngenkathi ekinentaba. Namanje leyo ntambo isesentanyeni yakhe. Usezwa lobo buhlungu owabuzwa ezilala. Yikho nizwa leli iphunga lamangcolo. Kodwa usezwile ukuthi emndenini wakhe sekunomntwana okwaziyo ukukhuluma noNkulunkulu. Unethemba lokuthi naye engamkhulula kulolu sizi olokhu waba kulo. Yabe isithi ingilosi angimnikelele, ngimcelele intethelelo. Nempela ngamnikelela lo muntu, ngamcelela intethelelo yokuzibulala. Kusukela lapho wanyamalala. Njengoba lo mkhulu wazibulala esengumfana, angazi ukuthi wayesehlale iminyaka emingaki elokhu waba nentando entanyeni. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngezehlakalo ezifana nalezi, ukuthi abantu sebehambile emhlabeni sithi basephumuleni, kanti basosizi olwedlula lolu esikulo ngenxa yezimo abazithola bekuzo. Ngizobe ngigxile osizini lwabantu abafa kahle, kodwa ekufeni kwabo bathwetshulwe, benziwe imikhovu yabaphakathi. Ekhuluma nathi lo muntu wasezulwini uthi anazi ukuthi kwenzekani kumuntu ofile eseshwe yedwa emathuneni. Kunabantu abeza emngcwabeni bengenzeli lutho ngaphandle kokuthi bazobuka ukuthi lo muntu ungcwatshwe kanjani, ngoba bazi ukuthi ekuhambeni komndeni bazobuya bezombulula, bamenze umkhovu wabo abazoqeda ngaye umndeni wakhe. Ithi-ke ingilosi akugcini ngokuthi bembulule isidumbu, kodwa noma isidumbu singakangcwatshwa, abathakathi bayawuthwebula umphefumulo womuntu behambe nawo. Lo moya basebenze ngawo ukubhubhisa umndeni wakhe. Kwesinye isikhathi abasithathi isidumbu sakhe, kodwa baciwa izitho ezithile abazifunayo emzimbeni wakhe.
nina lokhu nithi ekufeni umuntu waphumula kanti lapho esesekuhluphukeni okukhulu kunwayehlupheka ngakho eselapha emhlabeni. Yabe ingilosi isisitshela ukuthi kumele senze njani ukuvimba lesi simo. Kodwa ngizobe ngikuchaze. Kuke kwenzeka futhi isimanga kumfundisikazi Manximalo sesikhona lapha ekhaya. Uthe elele wazibona edlula endaweni sengathi ngamadokodo. Kodwa wezwa ebizwa umuntu. Uthe uma kuleli dokodo walifica limnyama kodwa phakathi kulo kunodade wabo kayise omkhulu ehleli kule ndawo emnyama. Lo dade wabo siwashona. Lo dade wabo wayesethi ngadabula ukubona mntaka baba lokhu ngahamba emhlabeni ngihlala lapha anginyakazi. Wabuza uManximalo ukuthi ezehlala endaweni embi kanjena nje kwenze njani. Udade wabo wamkhombisa ngamehlo ikhehla ifishane eligugile lihleli buqamama naye. Wayesethi lokhu ngahlala lapha ngiboshwe ngulo ongikade kodwa emkhomba ngamehlo. Uma ephaphama uManximalo waphatheka kabi kakhulu. Asaze sazi ukuthi lento isho ukuthini. Kodwa kwase kufika ingilosi isizomchazela ukuthi liyini leli phupho. Ithike ingilosi leli khehla yilwe elathunyelwa ukuba lo dadewenu limfake ngaphansi kwemoto. Othe uma esefile kwathiwa alohlala naye limbheke ukuze kuthi uma umndeni wakhe umbiza kuvele lona bese libhubhisa umndeni wakhe ngaye. Uthiyena umuntu wasezulwini hamba uyonikela ucele ushembe amlande lo muntu lapho ekhona naye akhululeke. Nempela umfundisikazi wathatha umnikelo wafike wanikela echaza ukuthi ubone udade wabo njengoba sengichazile. Esenikele wambona ephusheni udade wabo esehamba ekhanyeni lingasekho leli khehla elalimgadile. Udade wabo waphakamisa isandla esibhekise kumfundisikazi ejabule ebona. Wayesebona umfundisikazi ukuthi umnikelo wakhe usebenzile. Usephumile udade wabo eboshweni ililifa. Cishe emasontweni amabili edlule ngibuye ngezwa ngesigameko ebesixoxwa ngenye intombazana naso esengishiye ngikhathazekile kakhulu. Ngabona ukuthi kukhona uNkulunkulu ongithuma ukuba ngikwenze. Kodwa le ntombazana angilitholanga igama layo. Ithike le ntombazana ngakhapha umngani wami saya emathuneni omndeni. Ethi uyotshela umama wakhe osanda kuhamba emhlabeni. Wathi akafuna ukuthi uma umama wakhe efika ekhaya amfice engekho engazi ukuthi ukuphi. Ngihamba naye ngase ngedlula ngiya emathuneni omndeni wami.
ngaye ngafika ethuneni likamalume. Umalume wahamba emhlabeni ngo-2006. Uma ngifika ethuneni likamalume ngase ngikhuluma ngiqondisa kuye ngithi malume lokhu washo awukaze uvele ngisho ephusheni. Asazi ukuthi wayaphi. Malume Mabhunu ngicela ukuthi lapho ukhona uzibonakalise. Uma kukhona into ofuna sikwenzele yona ngicela uzibonakalise. Usho. Ithike le ntombazana ngithe uma ngifika endlini ngazizwa ngidiniwe ngabe sengiyolala. Uma ngilele ngizwe sengathi kunomuntu ohamba phansi kodwa ukudula iketani. Ngisalalele lokho ngizwe umnyango uvuleka. Uma ngithi ngiyaphenduka nangu umalume Mabhunu umile emnyango. Ngethuke ngamemeza kakhulu. Ngenkathi ngimemeza nangu umalume wami uyasondela embhedeni lapho ngilele khona. Ulimele. Ugcwele igazi ebusweni. Uboshiwe. Ugcwele utshani emzimbeni. Abese ethi ungethuki ngoba uma wethuka ngizohamba. Angithi uthe ufuna ukwazi ukuthi ngikuphi. Ngize lapha ukuzokutshela ukuthi kwenzekani kimi. Umalume wakhe wabe esemtshela konke ukuthi ubani owenze lento kuyo. Nokho lo ntombazana akabange sayiqedela indaba kamalume wakhe. Uthiye lo ntombazana wakhala kakhulu kwaze kwavuka abantu beza kuye. Kodwa ngendlela owayithuke ngayo akakwazanga ukubatshela ukuthi kwenzekani. Waze wabatshela ngelinye ilanga. Le ndaba yangithinta kakhulu ngoba ngangizwa ku-TikTok. Ngabona ukuthi uNkulunkulu ukhona ofuna ngwedlulise kubantu ngalezi zigameko. Sengibhalile indaba lentombazana. Ekuseni ngomsombuluko ngathola ucingo livela komunye umama. Naye engitshela indaba efana nayo le ekade ngibhala phansi. Lo muntu wesifazane ogama lakhe nguzibuyile Njongo ngwaseHadini. Uthi lo mama uthe elele kwafika umalume wakhe kuye. Naye umalume wasemtshela ukuthi bona bahlala emanzini. Nempela wawubona wonke umndeni wakhe untanta emanzini. Umalume wakhe wabe esemtshela ukuthi ngubani owabafaka lapha emanzini. Wathi umalume wakhe abakwazi kwenza lutho ngoba bahlaliswa lapha emanzini. Ukukhulula kanjani kulolu sisi? Ngicabanga ukuthi ukhona lapha enkondlweni, angazi noma ukhona noma maye khona kaphakamisana angiboni. Ekuqaleni ngikhulume ngesigameko sabantwana ababebulawa umkhokha ukuthi ugogo wabo wafa efakwe idubu emlonyeni. Lokhu kungubufakazi bokuthi umuntu ofe ngengozi leso sifo sihlala kuye ngisho esefile.
Kodwa okubi kakhulu ukuthi leso simo siba ngumkhokha obulala nabasaphilayo. Thina-ke umuntu esiyaye sithi uletha umkhokha ngumuntu owehlelwe ingozi esiyazi sonke. Kodwa ingilosi yathi akugcini lapho. Umuntu obulawe ngumuthi uyafana nomuntu ofe ngengozi ebonakalayo. Ngoba usuke engazifelanga kodwa ebulawiwe. Yabuya ingilosi yasichazela ukuthi umuntu obulawe ingculazi kumele ethathwe njengomuntu ofe engozini. Ngoba ingculazi isifo esakhiwa ukuthi sibulala abantu. Ithi-ke ingilosi uma singasivali lesi sifo soba ngumkhokha sibulale bonke abantu. Lokhu kuthiwa abantu babulawe ingculazi. Umuntu uma efe kabi leso simo ofe ekuso asedluli ngisho esefile aze agezwe. Isifo sihlala kuye ngisho esefile. Imvelo leyo. Okwesibili sibuye sakhuluma ngabantu ukuthi sebefile bese bethetshulwa noma bembululwe uciwe imizimba yabo. Baningi abantu ekufeni abangayiziyo, hayi ngoba benesono esingako, kodwa ngoba imimoya yabo ithunjiwe bese kosetshenzwa ngayo. Lento ekuqaleni ngangayikholwa ukuthi yenzeka, kodwa ngize ngazi ngoba sengichazela ingilosi. Ngangicabanga ukuthi ekufeni sibhekana kuphela nokwahlulelwa ngenxa yezono zethu, kanti akunjalo. Noma sesafa usizo olukhulu sithwaliswa ngabathakathi. Angeke ngizibale izindlela abathakathi abasebenzisayo ukuhlukumeza umuntu ngisho esefile. Kodwa inkinga enkulu ukuthi uma umthakathi esekuthakatha usufile awukwazi ukuzivikela. Ngoba amandla okubiza uNkulunkulu uwathola uma usaphila kuphela. Uma usufile indaba yakho isuke isiphelile. Akukho ubuqhawe nobugagu ongase ubuye ukuveza. Umuntu osefile engasizwa ngabaphilayo kuphela. Yikho uShembe ethi namuhla yilona lowo akanyusele uyise nonina uNkulunkulu ukuba bakhunjulwe ekudingisweni, babuyiselwe e-Edeni elingumoya wakhe, ethembeni elisha. Akukho okunye engingabasiza ngakho mina zizukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba bahlanzwe, bathethelelwe, bangeniswe emzini oyingcwele. Amen. Amen. Bakhuluma ngokuhlala nengilosi sesiyazi ukuthi umoya womuntu uba seduze kwesidumbu sakhe aze angcwatshe. Ngenkathi nibeke isidumbu endlini kade sisemakhazeni, abathakathi bayakwazi lo muntu ukumthwebula
ngisho isidumbu sakhe sisabekwe endlini. Sasitshela endlini. Ngenkathi niyomngcwaba sebemthwebule. Uma usungumoya abathakathi benza noma yini ngayo. Bayakuthuma emzini wakho ukuba uyobulala abantwana bakho futhi awunamandla okwenqaba ngoba ususigceka sakho. Ngalesi sizathu ingilosi yasenqabela thina eMCD ukuthi isidumbu sethu silale ekhaya kodwa silandwa emakhazeni sesiyongcwatsha. Ngaleyo ndlela mancane amathuba okuthwebula isidumbu sakho ngoba thina la kuleli banga sigqugquzeli ukubona kwesidumbu somuntu esefile. Ingilosi isifundisile ukuthi indlela ephephe kakhulu yokuthi umuntu osefile engathutshulwa noma isidumbu sakhe singaciwa ukuba isidumbu sishiswe. Uthi-ke lo muntu wasezulwini uma usufile bese uyoshiswa awunathuba elingambiwa bese isidumbu sakho siqiwe. Futhi uma amathuna ephela ayikho ingozi yokuba kungcwatshwe omunye umuntu ngaphezu kwakho noma wena ungcwatshwe phezu komunye umuntu. Kanjalo futhi ayikho ingozi yokuthi uma kunezikhukhula izikhukhula zivule ithuna lakho ngoba awunathuba. Yabe isithi ingilosi iyakuncoma ukuthi uma sifa sisho bese umlotha uphonswa emfuleni noma olwandle kodwa asiphoqiwe ukukwenza lokho. Baningi kakhulu abantu ekufeni abasosizini olukhulu kungakhathaleki ukuthi babebusa kangakanani bese lapha emhlabeni. Ukunqoba lesi simo ingilosi yakhuluma ngomshwalense womphefumulo. Ithi abantu basemhlabeni baba nomshwalense ukuvikela impahla yabo noma yokubhekela imindeni yabo uma sebefile. Kodwa akakho oke abe nomshwalense ozobhekela umphefumulo wakhe ngoba ubunzima okuthwalwa ngumuntu ekufeni kungeqhathaniswe nalutho lwalapha emhlabeni. Njengoba ukwazi ukuthatha umshwalense wokuthi noma uvelelwa yini umshwalense ukukhokhela, kanjalo nasezulwini uyakwazi ukuthatha umshwalense womphefumulo wakho ngokuhlale unikelela ingilosi ezokubheka kuleso simo osuke usibikile ukuthi ufuna ukuvikelwa kuso. Njengoba nasemhlabeni uvelelwa ngobubi noma ukholiwe noma usufile kuyenzeka kungakhambeli kahle ungakhathaleki ukuthi ubukholiwe. Ziningi-ke izimo esidala lokho. Okunye kwakho njengoba sesishilo ukuthakaza ngokuba uthwetshulwe kumbe kuciwe isidumbu sakho. Yini eyayenze ukuthi noma ubukholiwe
kodwa abathakathi bekwazi ukuthi umoya wakho bawusebenzise ungaze waya ezulwini. Sonke sikholiwe kodwa asiphelele ekukholweni. Abantu abaningi bayakholwa ngomlomo kodwa izenzo zabo zibafice bekude noNkulunkulu. Kuthi uma sekufika izimo ezifuna ukuba uNkulunkulu abe seduze kwakho ngenxa yemisebenzi yakho, kutholakale ukuthi ubungcwele ukude nawe. Yikho kubalekile ukuthi uphelele ekukhonzeni uNkulunkulu. Ngoba yafika ekufeni kwakho ubangwa imimoya eminingi ithi ungowayo. Kutholakale ukuthi ayikho ingilosi ekwazi ukukuvikela ngoba vele ekukhulweni kwakho ugqamalazile. Wenza izinto eziningi ezingemukeleki ekukhulweni, ugcine usubangwa imimoya eminingi. Ngiyakuzwa ithi-ke ingilosi njengoba abasemhlabeni beba nomshwalense wezimpilo zabo belapha emhlabeni, wena olikholwa iba nomshwalense ozokulekelela nakuyiphi nakunoma yiphi inkinga ekufeni kwakho. Ngokuthatha umshwalense womphefumulo wakho, ezulwini kukhishwa ingilosi ezokubheka maqondana nalokho ohlale ukunikelela. Isikhathi esiningi ngaphambi kokuba umuntu afe, abaningi bedlula ezinhlungwini ezinkulu. Kodwa uyakwazi ukuthi unikelele ingilosi ezobheka ukuthi uma sekufike isikhathi sokufa ufe ungedlulanga ezinhlungwini ezinkulu. Uyakwazi ukunikelela lokho. Kafundiswa nje. Sonke asithanda ukusheshe sifa. Sifuna ukufa uma sekufike isikhathi sokufa. Kodwa akuhlale kwenzeka lokho. Ngoba ziningi izinto ezisibulala singakafiki isikhathi. Kodwa uyakwazi ukuhlale ukunikelela ukuthi kube nengilosi ehlale ikubhekile. Ukuthi kube nengilosi ehlale ikubhekile ungafi usemncane. Okugcina njengoba sesifika, ziningi izinto ezingenza ukuthi noma ubukholile kodwa uthi uma ufa ungayifiki ubukholile uduke. Mhlawumbe ekufeni kwakho umoya wakho usithole usuhleli nemimoya ongayazi. Ukunikeza isibonelo, ungaba uyinkosikazi ephelele ekukholweni kodwa ube newigi yakho oyithanda kakhulu ongehlukani nayo, kanti le wigi ngezinwele zomuntu owayidayisa umzimba kumbe ongumbulali. Wena uhloba ngezinwele zomuntu osekulahleni. Ekufeni kwakho umoya wakho uyohlangabezwa ngumoya walomuntu osekulahleni, ubuse lapho yena ekhona noma ngabe usesikhopeni. Anoma nalo kasifuna nje uma uhloba ngeinwele, lo mnikazi walezi inwele uyajabula ehlala eduze kwakho ngoba ngenkathi uhloba ngalezi inwele usuke uhloba ngayo.
kodwa inkinga ukuthi mhla ufa kovela yena kuwe ebese kuthatha ngoba uyabona ukuthi uyamthanda eyohlala nawe lapho yena ekhona uma esesihogweni nawe uyesihogweni uyozibona ususendaweni ongazange uyisebenzele uselapha emhlabeni ayikwazi ingilosi ukuvimba lo moya ngoba nguwe ozihlanganise nawe kodwa uma uhlale unikelela ingilosi yokuthi ekufeni kwakho iwuthathe umphefumulo wakho iye nawe ezulwini koba ngegunya lokuthi uhlale uyinikelela ekufeni ivele ikuthathe iye nawe ezulwini akakho lengilosi ongayibangisa wena ngoba wawuhlale uyinikelela ukuba ikubheke le imfundiso esayinikwe ukuthi kuyenzeka ukuthi uduke uye ekulahlweni ngezathu eziningi noma ubukhulile kodwa indlela eyodwa yokuthi uphephe ukuthi unikelele ingilosi ethi ukuthi manje ufa umphefumulo wakho ivele uthathe usezulwini irrespective of whether befanele uyezulwini noma cha njengoba nakumshwalense noma ngabe iphutha likuwe kodwa mawusushayisile umshwalense uyakhokhela niyayizwa lento ngiyisho amen ingilosi yakhuluma kabanzi ngomkhuba omubi kakhulu wokuthwebula noma ukucwila izidumbu zabantu ithi-ke ingilosi uma umuntu ethwetshule basuke sebeqedile ngalowo muntu ngoba basebenza ngabo laba abathwetshule ukuqeda ngabafiki lo muntu wasezulwini wabe esethi yinye indlela yomuntu olikholwa yokuvika lo mkhuba kumele sibhajadiswe okwesibili ubhajadiselwe umndeni wakho nowasekhakonyoko ongasekho ngenkathi ubhajadiswa ukuchaze ukuthi ubhajadiselwa umndeni wakho ngalo mbhabhadiso ucela ukuba bakhululeke lapho beboshwe khona bonke abakini nabasekhakonyoko ithi-ke ingilosi uma usubanikelele wabhajadiswa ezulwini kuyophuma ingilosi eyobalanda nomaphi lapho bekhona nabathwetshule umthakathi akanamandla ngaphezu kwale ngilosi esuke siyithunyiwe ukuba iyobalanda yona iyobakhipha ngisho kuphi lapho begcinwe khona kodwa yathi ingilosi umuntu ongakholiwe naye futhi ongabhajadisiwe akakwazi ukubhajadiselwa umuntu ongasekho mhlawumbe into ongayenza ukumnikelela kodwa ukwazi ukuthatha umuntu ongakaze abhajadise bese uzobhajadiselwa abangasekho ngenxa yokuthi sekube nabantu abaningi nabangakholwa abangishayela izingcingo bekhuluma ngalento sesinqume ukuthi sikwenze lokhu esakufundiswe.
abantu abafuna ukubhajatiselwa abakubo ababhalise bese sikhetha izinsuku ukufanele lo msebenzi siwenze ngazo. Ngoba ingilosi sikhulumile ngakho ayizobe iphinde kwesibili sekuthina-ke ukuthi siyakusukumela ngakho. Siyacela uNkulunkulu ukuba ezulwini kukhishwe ingilosi enamandla ezolwela abantu abaphilayo nabasemathuneni ibakhulule kulobu bunzima abakubo. Inkosi isimile.